Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lowo wodumo la kwa Facebook lweyinkulumo ke ezigxeka labo kabesifazana abangayiphethe kahle uTamara. Buya sengazi ukuthi ke lezi inkulumo zakhe abekade ezenza nje ke eqhubha icontent ku Facebook lapha ku TikTok empeleni sezimholi sezimdonsele kamanzi ke ngomsele. Phela lo kaTamara ungene ku TikTok wenza kama video kamaningi nokuyilapho ke bekade ke hlakanipha sekhona kamadoda ngabe sifazane ke laba ke abasuke ke bekhomba ukuthi ke bethi ke bathanda kamadoda kanti basuke bazibona inhloso zabo ukuthi ke yini. Lo wesifazane ke ufeze kubuqilo obuningi obenziwa ngabesifazane waphinde ke futhi kwatshengivezela kamadoda nezindlela ke zilula zokuthi ke sithola ukuthi kowesifazane ngempela ingabe ke uma ngabe khuluma ke lolulimi usuke eshukuthini muva nje lo wesifazane ufeza ukuthi owesifazane osuke sezele ivalue yakhe ke iyehla bangena ke besifazane ke bamlwisa wayesebuza umbuzo owodwa othi uma ngabe nembala umuntu ke wesifazane osezele ivalue yakhe ayehli njengoba ke nilwa nithi ke ayikho lonto lepho kwenziwa yini uma ngabe sezele azalele enye indoda bese thathwa ngenye indoda kodwa ilobolo bese liyehla. Uthi lokho kusuke kungachazi yini ukuthi ivalue seyehlile njengoba ilobolo lisuke selehla akekho komphendululeyo kulo mbuzo. Kunalokho bagijimeke bayake bawubhalela ikhampani yakhe yama security lena kasebenza kuyona bezama ukumqoshisa. Laba kabesifazane babhaleleke ikhampani yama security bekhalaza ngendlela uTamara akaziphethe ngayo bathi kujivaza ke isithunzi ke sabantu besifazana asasi ngoba naye ungwesifazane. Bathi ke bayicela ikhampani ukuthi ke mayithatha inyathelo njengoba ke phela ingena ke lapha ke ko TikTok ejivaza ke isithunzi ke sabantu ke besifazane. Bathi ke lento ayenza ukuharasa ukudiscriminate kanjalo ke futhi ke kuya embarrass abantu ke besifazane. Kuthiwa kuTamara ke makakhishwe ke kule company kaxoshwe akwaziwa ukuthi ke kanti ngabe i-freedom of speech ayisekho yini eNingizimu Afrika. Laba besifazane bathi ke sebekhathele nguTamara kunjalo ivio likaTamara ke liqinile ngoba ke phela uTamara ugqishe ngomashudula lona ke bekade kabaningi bethembene ukuthi mhlawumbe nguye wagqisha ngendlandlalazi loyo ke futhi ke ongwesilisa ke ngwalapha yakwela sedandi. Phela uTamara kunabaculi abaningi futhi asebetheke bamfakela ke neimali bembonga ngendlela akakenza ngayo. Abanye ke bathe kumanje makangathengelwa lona ipholo kodwa ke makulandwe ngemonto ephilayo kahle nenkulu futhi uTamara ke ungomunye kwabantu osekuthiwa kuseyagadwa njengoba ke sekusabelwa ukuphepha kwakhe. Phela besifazane labo kakhulukazi abeladies house babuye ke zingathi mzala kubona. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.